Thina sihlubudlu bekhasini inhliziyo zethu bezopha igazi. Bebuzo mama bethe kabale ngane ekhuluma usizi ngomlomo wayo. Ikhuluma amagama aqhasha izinhlanzi kunuka umsizi usizi ngowahlafuna lamagama lumela kabuhlungu njengathi nezihlabathi zamathuna. Zihlobo zami zegazi ngingaphatheka manje ngibona ngikhuluma amagama ngwasheba nesinyembezi. Ingaphakathi lami liboli legcwele ihlule kunempeza wami. Ngimemeza ngiphezulu ezintabeni ngithi kholo lwami ngithatha ungiphakamisele phezulu. Ngoba ithemba lami selikuwona phezulu ngithi phendula. Njengobani wakhala kusomandla ukuthi baba ngisebunyama nakakuthola ukukhanya. Thina sikhalisiwe sakhala sakhalipha sakha ngalomthandazo ngibhekene niva kunale zinto abaziseneva neva noma indlela mina meva kodwa nisoze nangifica nofica amalobe ezinyawo zami ekhandula igazi. Thina sagxobeka sagxotshwa sagxotshiswa kodwa abazange baxolisa kodwa sabaxolela. Saxolisa kwesabona namanje siyabona ukuthi abaxolile. Abanye siphila nabo nje kodwa siyazi bazizonda. Sihleka noma sikhathazekile iswini silambile sona ukuthi umthakathi engaboni ukuthi intando yakhe sifezekile. Kuhlangene iziphathi amandla esiphethe amandla nezinamandla ngizanye uqedwa amandla kodwa ngivumanga ukuphela amandla ngoba ngaze ngambona uhamba nosomandla engqotshiwe. Sifohla sebevalile noma kumnyama lapho ngikhona ngiyokhala ngiyaphambili ngoba phambili ngiyakubona ukukhanya makukhona umemeza igama lami sebumnyama lapho ngiyakhona akiyo abayila babuyanga ngomphendula ngisathane iphumela obala noma ngalazi iphimbo lakho kodwa lonkulumo ifana nawe ukwazi insele enkahle mahlathamna